Hi guys. Sanibonani. Uzimdollar. Hayibo, sengithi angikhulume phela ke angivele ngicicisa indaba ngoba phela sekuronke. Hi guys, sengiqala ukuba wrong. Angazi ngempela ukuthi kwenzakalani kuma relationship, angazi noma kuyanuka noma khona ushiphile noma khona owenzeni. Kodwa nje I can tell ukuthi sekuno wrong. Sekukhona nje wrong engawazi ukuthi uhamba angahle sincengelelani kangaka. Yini kufanele thina nje because thina ama ladies fanele silandela nje emva kwama guys ngaso sonke isikhathi. Yithi nje ngemomva nje upepe uyagijima yena yihash wona lokhu umlandelile ngeenyawo sekuze kwasalo phaqo waqasha ukuphaqo silandelana nani ku relationship ngobani why yini ningayichazi kahle ukuthi cha nansi kahle into esindandelelana ngoba phela wangishela wena wangitshela ukuthi uyangithanda sengikulandelelani sengikuncingelani ngisho phela ayiziningi izinto ezisinyisayo bafowethu empilweni ku life. Siyazama siyaphusha siyama girls umsebenzi asewutholi bayasimonela uthi ufika ku interview ufika ungathathwa ubathe utshela lokho lokho izinto nje ezisinyisa nje lezo ziyasinyisa kuningi abathakathi bonke abantu bakhuluma into abayithandayo ngathi kuthiwa siyazala kuthiwa senzani kukhulunywa nje izinto eziningi thina siyanya ngiphinde futhi ngizonya emjolweni hawu kahle bo hayi kahle ngani siyathandana nje yini uma mina ngikufonelile wangabamba ifoni no explanation awusho ukuthi nje uzobuya nje wena ufone kube ngathi akwenza ngalutho ake kube yimini engabamba ifoni sekufanele ngichazeke sekuyophuma ama rifle kuyophuma ama AK47 ngoba nje mina angibabanga ifoni kanye uma ngithi ngiyazama ukuyiphakamisa ngithi ngiyakwala ngithi okay it's over now uthi ngiya respect i decision yakho it's over yini what if angifuni ukurespectwa ngifuna ukuthi ungincenge nami ngoba phela nami kade phela siqale simncenga phela kade siqalile phela simncenga baba fethu ilife iyanyisana isinyisa ngeindlela eziningi sengathi emjolweni ngingaba ncumncum kuthi ncumncum ingabi khona into ngempela ezokwenza ukuthi silokhu siphathana kabi silokhu sincengane imali siyayencenga njalo uma nje uyalibona khandame njani uyalibona ukuthi njani limahlikihliki baby bayaqothuka benza nje ngikubikele ngikutshela ukuthi imali ekhanda ayikho imali ekhanda uthi kuyophela inyanga mntakama kuyophela amasonto lutho awuyifaki lo makhadi fanele ngincenge njalo mina ngikuncenge kodwa uma ufuna ngize kuwe ngikuvakashela into yamanje yonke into fanele yenzeke manje ngobani yini mina ngikhathele nina guys ni wrong nina ni wrong nisola abantu bazonitshela ukuthi ni wrong thina sikhulisa ingane thina guys sinyiswa ama homework thina engawazi nina lesingane seyifunda izinto esingazazi thina zifunda izinto ezingazazi ezingane kulezi ikole private ingane vele ifike ne homework uvela uhlanyi usaba bathe uyagooglisha igama livele ngaphuma hayibo guys unyiswa ihomework ingane unyiswa umjolo unyiswa nakini bakunyisa uyi breadwinner uyaswapha awukwazi nokuchaza nangaye emjolweni ngizonya la kufanele ngabe kuthiwa love la ngabe kuthiwa baby la kuthiwa kufanele ngiphethe kahle ngimassage inyawo akungamuntu ongimassage kodwa ufuna ngimphekele ufuna ngimwashele ufuna yonke into ufuna injury angayazi ukuthi thengwa ubani noma thengwa uvusi noma thengwa ubheki noma ithengwa usibu kodwa uyayifuna ilinjury guys ni wrong nemsonto zonje futhi sengiplane kahle ukuthi njalo sengizohlala nginikeza mina ucash wenu sengikhathele ukuthula phela ngiyaziwa phela ukuthi okay uhlale ethule inkosi yami usilungile inkosi yami ibhenca labantu inkosi yami la kwendaba ezinsango lihlale liyithulele nje alikhuluma izinto makwenzekile nje Saturday la shutha la faka yobe inkulu indaba lihambe ke liyoboleka iwave like uthi awufuna ungibona ngimubi uthi ishiya lami litshekile ukungena eCrowlin wena uyazi ukukhonela ishiya leli ukuthi ngidweba ngani uyazi ukuthi imalini lo makeup uhamba ungitshela ukuthi unamabala nginamabala hayi bo guys
ne wrong. Uba ungene nje nawe, ungene nje sitolo oyibuka nje linjero ukuthi imalini. Ngaphambi kokuthi ungitshela ukuthi mina ngiqala ngeskipa se-ANC. Guys, thina sisanyiswa ujini unyusa ushutheka isisu. Ubhampa uzubhampe njenge-tennis. Uthi uzama ukunyusa ujini. Ngithi ngenzela wena ukuthi ngibambe ngibe tight. Nayi insimbi kaBra. George. Uyabiza uBright Truworths, uboye Woolies. Uyabiza udlulisa inqobo sagwayi leso sibhemayo. Hayi bo guys. Hayi ni wrong. Kodwa ke hayi kulungileke. Kodwa kusalayo ke kuyayiwa kubo kaJesu. Ila kuyoficana khona bese ziyakhulunywa zonke indaba. Zekhulunywa zonke indaba. Uyazihlisho ngisho amadoda ashadile akufuna ilenjari. Hayi bo wena boyifuna kumkakho ngithi uyena phela omsophelayo ngithi yena waza amaphini mina ngirap uyifuna kumina ilinjari uyazi ukuthi ilinjari yini ilinjari yini uzokufuna kumina hayi bo usaqhama komuntu ngesingisi saseboys hayi ke baby this that ngiyapha boys hayi mina ngafunda kanti abazetsanga ngizrap Ngisasaka mina lesi singisi lese nisendela sona lapha ko WhatsApp. Hayi mina ngikhathele ukuba njalo wena uyasenda mina ngiyagooglisha njalo nje wena uyasenda i-dictionary ngizoyithatha ngoba nayo iyabiza kwa dictionary leyo. Why guys? Hayi ni wrong shame. Hayi ni wrong. Ngiyazi khona ukuthi ngaziwa njengekholwa elingakhuluma indaba kodwa ayisengicikile lento ama boys lento ama guys. Isingimila ngikhathele futhi nje ngikhulumela wonke ama girls ngoba uwabona ethule nje ama girls ayashikilisa ihomework niwabona bethule nje ihomework yengane yesiza girl. Yes, wahlinzwa lokuhlinzwa mhlazana uzala lo ngane leyo. Uphi udede wako uthengela abanye abalinjari wena ukuyekela akwazi ukuthi ukuphi. Ingane uyazama nawe uyaphathanisa phela zoyifaka private school ke nawe. Hayibo ngikhathele. Hayi guys hayi umani kimi futhi nje hayi shem umetron kabinde phela uzodila nani futhi ukhathele futhi nje futhi ukhathele ngikhathele ke nje futhi ni wrong. Futhi ngisazongiva zimipibiyela Instagram, please follow me my girls. Hayi ngeke kuzomela nginikhulumele phela ngeke phela wrong lento leyo wrong. Angibazi ukuthi bancengana asingabancenge manje asibayekeni guys. Hayi asibayekeni futhi nje umuntu nomgqomo noparafeni ukuze ukumthatha umfaphatho umshise noma esedakiwe. Hayi usengabakashiswa kwa vele nemali akayikhiphi vele uyakhona nje. Hayi yimi afanele ngimkhumule icathulo yimi afanele ngimenzeni ngobani hayi nangi noma wakho akangithanda ukuthi mina ngomashove ezithwana fanele ngincetheze ungilobole ngani sefanele ngincethezela ngawo ungilobole ngani ngoba nje okoqala nawe lesi singisi seseboys hawo lokhu usikhuluma siyakhluwa pha uma usubona